Ilungu lomndeni lithi abazi nokuthi bazothatha ini bahlanganise nani ukuze bafihle amalungu ashonile. Oyedwa bekumamncane wami. Omunye bekusisi wami, like my cousin sister, uzalo mamkhulu wami nengane yakhe. Bese kuba ingane yabhuti wami okumzukulu wakhe mamncane wami. Abanye ubaba omncane wakhona kaMncube nonkosikazi wakhe. So nje bebe umndeni wami. Asuma mdala umamncane wami kuyena besikhoze kakhulu because behlala naye yonke into besiyenza ndawonye nje. Okukangangokuthi ithina ekumele sithathe ama responsibility for umncwabo nenye into. Lo mndeni manje unesifiso sokuthi uthole usizo. Nje lento le izumile ngempela, izumile nje, izumile okwangampela. Khona vele kuye kuthi ukufa kuyazuma but then yakujwayelekile futhi ukuthi kuhamba abantu abangaka emndenini owodwa and ezisumndeni owodwa vele kuphoqelekile ukuthi sonke sihlangane ngoba akwazi ukuthi kungcwatshwe abanye thina singekho kungcwatshwe abanye okuwukuthi kushuthi imingcwabo futhi nayo izohlukana mhlawumbe omunye uzoba kuleli sonto omunye ube ngesonto elilandelayo kanjalo. Le ndawo yaseNyoni emgwaqeni u-N2 ivamise ukuba nezingozi eziningi njengoba bebaningi abantu asebelahlekelwa izihlobo zabo kulomgwaqo ogcwele amaloli.